Sawubona baba konjani? Ngiyaphila. Siyezwa nini? Asiphilile nathi. Bangibiza uChef ongapheki ngiqhamuka kwiNtuzuma TV. Ubaba ubani? Khumalo. Umthandeni Khumalo. Baba uMthandeni Khumalo. Yes. Uqale nini ubaba uMthandeni Khumalo ukusebenza kaMasipala ngoba? Ngaqala ngo-2001. Ngo-2001. Yes. Kwase kuthini Kwathi ngo-2003 ngoMeyi sa privatize sathathwa inkampani yakaRemat LT wasidiliza uMasipala. Yes. So ngesikhathi senithathwa ile company kwenzekani lenenze ukuthi nize nithathe nize nigoqeni namhlanje? Ngenkathi si privatize sakwathiwa sinikezwa u30% enkampanini bese kuthi abamatekisi banikezwa u10%. Kwase kuthi lo munye u6% wathathwa imain contract. Kwahamba ke thina lo 30% wethu sangawuthola kusho ukuthi ingqwele zawudla. Laba bamatekisi u10% wabo bawuthola kuze kube imanje basawuthola. Thina sashawa ngesithende lokho nje sikhuluma njengamanje nje silambile nje asinalutho njoba saphuma singenalutho bengasinikanga lutho. Benikhala ensukwini eminyakeni edlule nihambisa izikhalazo zenu why benzibe ukukhala kwenu? Sihambe kakhulu sizama yonke indawo. Ngicabanga ukuthi miningi iminyaka esihambile sinqonqoza kodwa akekho sizwile. Bonke nje baziba benze ngazi ukuthi bazwile emva kwalokho bese kuyathuleka bangaphenduli. Ngoba nihlangene namhlanje isiphi isisombululo besinifisa senzeke? Esikufunayo thina sifuna okuningi kukodwa nje sifuna nje ongokwethu kubuyele kuthina kuphela ukuze nezingane zethu zingathi zazalwa obaba bayizahluleki. Silwela nje ukuthi okwethu okusasele kubuyele kuthina ukuze izingane zethu zikuthole. Alright. Sekuyisikhathi eside nilwa lempi. Yini yenza ukuthi nikuthathe isikhathi eside kangaka ukuthi nize ngoba nisukumile namhlanje manje? Yini yenza ukuthi nithathe isikhathi eside ukuthi nize nisukume ngalolu hlobo? Asithathanga isikhathi eside. Kade saqala silwa lento. Ukuthi manje siyabona ukuthi sehlulekile. Ake sizame ngalendlela. Lemizamo ebesizama ihlulekile. Sase sibona ukuthi mhlambe mase senze ngalendlela esenza ngayo namhlanje izwe libona ukuthi ukukhohlakala okula eThekwini kungakanani bazocabanga kangcono. Alright baba, ngiyakuzwa. Angibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Asibajoyine lapha ngaphambili. Hayi, ngibonge kakhulu nami. Engathi inkosi ngasisiza kulokho esikuzele namhlanje kuphumelele. Yeah. Ngiyabonga. Thanks.